kwacho we lose talent in the battlefield through jealousy and through system that are designed to destroy people. Abantu banomona futhi umona wabo bekuhle bewusho le emasimini belihlakula manje sebe ne access ukuthi umona wabo udlulele emphakathini. Hlaka wethu uhlaka production siyabonga ukuzivezela ama talent anjengogwajo. Kwacho kenwe yimina manje. Alright, futhi ube na amaphutha lapha nalapha, kodwa amaphutha wenzile ngaphezulu ngoba right ubenzile ngoba ngabafana abancane nezingane futhi nibukela kuthini singabanewini. Asikwazi ke ukuthi silahlekelwe abadlali egroundini ngenxa yomkhobholo. Njengamanje umhlaba ubusy ucompare the world star esingalama uNeymar noRonaldo okuKylian Mbappe. Babhizi bamcompare nezingane ngenxa yomoya. Umoya ugcina umhlaba wonke. Bakhuluma ukushiti against Kylian Mbappe nani uthe izandla noma kuthiwa uyigoqile right noma kuthiwa uyasondela uyazenzisa. Thina nje makuthiwa uyasondela uthi uyakhuza umholi uthi ufuna ukubukwa mawuhleli uthi awubuka abanendaba sebesuthi abanendaba izwe lonakala wathi uyasukuma kuthiwa usukuma ufuna ukubukwa. Umona nje wanamhlanje udesignwe kanjalo lo mkhobho lobizwa kuthiwa umgolo. Yabo. So manje there's no reason particularly abantu ba trained, well trained. Kylian Mbappe banomkhokhodo enough. Kylian Mbappe played the World Cup in Russia 2018 at the age of 17 and 18. Wawina wakoda magoli futhi lapha waba star futhi. Youngest player in history of the World Cup. Yabona. And then above that waphinda futhi ngo 2022 eKorea laphana njalo lapha eQatar. Into eyenzaka laphana kahle uKylian Mbappe wayiwina World Cup. He have excelled. He have done everything in his power as a young star. That's why my boy Mumva immediately after December Benzema abambeka same time wabo captain Emncane is the youngest captain of French squad in history. Kylian Mbappe sikhuluma thina ngo captain Desai abawine the World Cup ngo-1998. Yabona Zinedine Zidane. So and then mawuthi uyayibuka yonke le nto leyo njengamanje PSG was excelling nalapha kwelokhunjana kunjana is doing well, but with so much pressure he may end up diving there and there. Yabona kodwa ngenxa yokuthi ke is matured enough he can't do that. Njengamanje mina mangidrive umkhumbi ngiyadrive nje anginendaba ukuthi ngithini na futhi ngikhuluma ngathi ngohlanya I don't care. I don't give a fuck. You must know it because I speak the truth and I speak my mind. It's up to you, take it or not. So into eyenzakala njengamanje uBhaka ngimncomile kwi previous address ngento enhle ayenzile yokuexpose amanikini. Hayi ngoba uBhaka naye ngenawo amaphutha, unawo amaphutha. uBhaka futhi imdala ukuthi uzacila kusho ukuthi akamdala. Wrong ukuthi uBhaka agcina ama record abantu hayi ningane ngiyayibona ngingane kwaJuwari igcina ama record abantu for betrayal. Wrong lokho ngoba angagcina lokho kumlahlekisela ngebantu uzoxhumana naye bexhumane naye ngokusaba noma bemokhe bengabe naliqiniso. Ekubeni njengamanje right now he's doing very well ekuthenini
akwazi ukuanalyze izinto ayichaze ngendlela accurate, which is very good. Well done baba. Kodwa uGwajo uyingane bengafanele uthi hit on hard on him. Ube wrong lapho bhaka ukugadla mawala uGwajo. Gwajo ungaphili kamandla. Nawe ihlisa umoya ukhule wazi ukuthi sonke sakhula ngenduku ingxenye yempilo futhi siyibonga. Mina bekade ke ngangibakhuza ke labafana ke webhaka kade ngangibakhuza. Bakhuza ngasese. Nokuzose laba ngiyabakhuza. Ngithi mina yanelisani ilokho enikutholayo ko YouTube. Musani uhamba niba nezikeshi lokuthi ngala la nomfazi womfowethu ngala nenkabe. Kuningi ikeshi ekhona lapha. Kuningi yakubuka nje enye imkhufa yama TV channel inqaba actor nje wodwa. And manje leyo nto leyo awukwazi ukufulisha abantu. You can't fool people. Yabona. And you wrong fanele niyeke la nto leyo. Fanele niyeke nje. Wesike lokwami lokhoja wami uzosakwazi nje uku-acta isono nje ngakho. Ulungile ke ngihambe interview yakho interview abantu emkhehlweni. Qhubeka nemkhehlo nje wena pana wena zose. Qhubeka nemkhehlo nje. Nawe Gwajo vuka uyithintithe mfowethu akhosoka nasicuka Zulu umuntu akashawayeselela phansi indoda lekudla icala. Hlaka qhubeka usivezela ithande lisha Maluju ayihlale phansi bomba umthetho idlule phambili. Laba inyanga lemgodwe inyanga le ektayo imsunyo nina abahambi beyofa bephume la emabhencini yabona. Khona kunye umlomo omnyama wale egoli ubhizinaka ushaya uyahlathatha ubhizi kuya-acta uthuvike lokho futhi. Wathi wanango lo mfana soculela thatha lento kubo sekubona sekusimekala. Hayi angiyazi nento yakwahle xa ngibuka ngibiza ungibizela amanyala lapha wena. So izinto ezifanayo nokuthi kuningi nje kuyanyanyisa yabo. Umweni. So then bona siyathula siyabuka nje. Very important yokuthi silokhuje abantu abanobulu babona ngendlela ababehave ngayo nangendlela abazisa ngayo amakhaya abo baningi so babala ngelinye ilanga bayazazi bona ziyakhala manje.